Izibongo zikaHlangabeza kaNkungu wakwaNgcolosi. Ziyakhuleka iy'nkomo zikaSijuqu njengomdidimana. Inkomo zidla nezamangisi nezamajalimane. Umuntu osentabeni uthulelenu. Lalela nangumuntu engathi uyakhala uyalila. Uthi ngibizeleni uSondile kanye nomakhukhumezana. Bayibikele yonke imihlobo yabo akade beyibikezela. Neyasembo neyasenadi. Ukuthi kwenzakele. Kuchitheke igula likamanzi ezulu. Kuchithwe ingqola kungeyakithi. Kungekwandomalanga. Esibindi singamatshe ngokubekezela. Ngoba ikhuthazela amanzi bephuma kungozi umntakaLudaba. Yakhuthazela amanzi bephuma kuSigobe umntakaManyusi. Yakhuthazela amanzi bephuma kuDane umntakaMabude. Umpuhlane ophuhle ey'nsongeni zomngeni. Bezakhwenga uDane umntakaMabude. Bafukuzela ngowakithi, ufukuzela nangamahaye. Umasonto ngowakithi, ungazintambo ngezomnxeba. Nize ninikele udadekazi bemntanethu. Yikhona abantwana beyawo ngakwasekwendeni. Usozondwayo, ungalizinyele ngelenyamazela ngelembabala. Belizingela ngabazingeli, bengambabele kanye nongoza. Uthi ney'nhlamba kungeyabafazi, ngabakagwelegwele. Emhambele ngasekhaya ngokonongola. Hlangabeza unamanyala, ngumezi uyihla umambedu. Izingomela zibe zidla ngomndeni nangomsunduze. Umudli wezethekeli, ngoba edla umkhulwini kwaba kamanqondo kamazwana. Umgabugabu, ungazathela amadoda ngoba zathela ugayede kamagedama. Zathela usibude kaHomoyi. Ishoba lenkunzi emnyama ngeyakithi ngeyasemandleni. Uphondo lwenkunzi endala uMashiqela. Umanqindi enkabi yakithi ekuyambeni.